Isikhathi sokuvalwa kweminyango sifika isikhathi esiningi ebusuku. Haleluya. Isikhathi esiningi masifika isikhathi sokuvalwa kweminyango sifika mangabe sekubanda. Haleluya. Mangabe sifika isikhathi sokuvalwa kweminyango isikhathi esiningi sifika leso sikhathi mangabe kunesigcwelegcwele noma kunesigebengu esikhona bese kuvalwa iminyango ukuze nibe protected ngaphakathi. Haleluya. Kodwa kutholakala lo muntu umninindlu uzokhuluma nabantu abaziyo. Uthi sukani kimi ngoba nginazi. Amen. Kodwa masifunda sithola ukuthi kade shumayela kubo. Kodwa uthi sukani kimi ngoba nginazi. Haleluya. Because siyafika isikhathi sokuthi ukhonza uNkulunkulu noma wenza zonke izinto ezifunwa uNkulunkulu kodwa ungazenzisisi ngale ndlela ukuthi bese kufika isikhathi sokuthi ubuyele kuye uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu suka kimi ngoba ngikwazi. Ubuza ukuthi kanjani inkosi ngoba bengiyikhipha ishumu. Athi uNkulunkulu suka kimi ngoba ngikwazi. Ngenxa ukuthi wena buhleba ngomfundisi wakho. Haleluya. Sihlephulelane kancane nje bazalane masingabuyela kancane emuva ukuthi bathina abanye abashumayela izwi lenkosi kahle kukhulunywa ngensindiso makukhulunywa ngala ma scriptures anjengala kukhulunywa ngempilo yokusindiswa kukhulunywa nge-lifestyle kaKristu. Haleluya. Ayususe mangabe uthatha insindiso uyenze religion usuke uyibhuda ngoba usuke ufuna ukuyenza kube yinto oyibhala phansi kube i-timetable yakho. Kodwa insindiso akuyona into ongayibhala phansi uyihlele kodwa yinto ekumele uyiphile. Amen. Haleluya. Bekade sikhuluma ngaphandle nomfundisi before singena ngaphakathi ukhuluma umfundisi ngokuthi kunezinto noma kunama stages ofika kuwo la uzugcina usebenzisa khona amandla akho noma amaminzi wakho ukuze kube khona izinto ezinhle ezibonakala ebandleni. Haleluya. Lapho usuke ukhuluma nge-lifestyle into othi noma ulele bekuvusa ngayo bekubuza ukuthi yini insindiso uphendule kalula. Haleluya. But kodwa kuyatholakala ukuthi kulezi zikhathi siyakhonza siyamkhola futhi noNkulunkulu kodwa abanye bethu noma beyazi insindiso kodwa ekuyiphileni kuba nzima ukuyiphila. Haleluya. Bese ukuthi ke ngeni imini ngifunda izwi lenkosi ngoka-Exodus. Haleluya. Uchapter 14 verse 13 kuya ezansi. uMoses ukhuluma nabantwana bakaNkulunkulu uchaza ukuthi manini isibindi nibone ukuthi uNkulunkulu angeke yini anisindise kumaGibhithe niwabonayo. Bese to verse 15 wakhona ngoba lamaGibhithe niwabona namhlanje nizophinde niwabone. Haleluya. uMoses ngambona ewumuntu oyivezayo insindiso kodwa oyiveza physically ngokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuvikela physically. Haleluya. Haleluya. So uma ngabe uMoses ekhuluma ngokuvikelwa physically ukhuluma ngokwempi yasenyameni. Haleluya. Kodwa mangabe unakisisa ukuthi yini kahle hle insindiso. Haleluya. Ngoba abachazi beBhayibheli noma ngoba abantu abalazi kangcono iBhayibheli kunathi ngoba bathi siyihlathi. Haleluya. So laba abangasilona ihlathi bake balichaze kangcono bathi isalvation ila khona uNkulunkulu ekususa khona kuyidanger. Haleluya. Akubeke endaweni esafe. Haleluya. Ingakho uthola amakholwa ecula iculo sometimes abanye abali-understand bathi ngithatha la ngibeke la ngisuse la angibeke la kodwa ka-understand ukuthi ubekwephi umfice ehleli phansi. Amen. Haleluya. Kusho ukuthi uyayicula iculo ukuthi ngithatha la ngibeke la kodwa ali-understand noma elicula. Haleluya. Ngoba aka-understand level abekwe kuyo ukuthi ususwe endaweni yokuba yokufa wabekwe endaweni yokuba safe. Awumunye azakhotha izwi athi uDavide uthi noma ngabe esigodini sethunzi lokufa kuze kushizwe yena ka-understand ukuthi uDavide wakhuluma engekho esigodini sethunzi lokufa kodwa wakhuluma engafunwa kubo. Kodwa wabeka ngokuthi isimo sokufa sibonakala njengokuthi noma ungafunwa ekhaya bakubeka endaweni zamabhubesi namabhele. Haleluya. Wathi noma ngihamba esigodini samabhele nengonyama angiyokwesaba ukuthi ngoba uNkulunkulu nami. Haleluya. Umbuzo wami uthi Davide ukhuluma kanjani into ephilayo endaweni yokufa uthi because yabona ngoba uJobe washumayela kahle ephethwe amathumba wathi ngiyamazi umhlambi wami ukuthi uyaphila noma kufika ingane zami kodwa ngiyamazi ephila noma kulahleka yonke into kodwa ngiyamazi ephila noma kubonakala ngathi ebandleni siyaphela kodwa ngiyamazi ephila.
ngathi yonke into ayenzeka empilweni kodwa ngiyamazi ephila. Because kukhona isilevel la khona abazalwane bekulahla khona umndeni ukulahla khona kodwa kumele umazi ephila. Umazi ephila. Bathi yini ongayifakaza ngalo uNkulunkulu uthi mazi ephila. Bathi ngoba wafa nje uthi ngosuku lesithathu wavuka mazi ephila mina. Bathi nina nkonzo umlungu athi akunankinga nalokho mazi ephila. Mina ngimazi ephila mina. Isizathu ukuthi ngikwazi ukuvuka ekseni ngivuke ngithi wena Jehova uyaphila because ngimbone ephila empilweni yami. Hallelujah. Sithola uMetu uyayichaza naye ngendaba yakhe ukuthi uMetu chapter 1 verse 21 ukhuluma noma uMetu uchapter yabona ichapter yonke chapter 1 ukhuluma ngokuzalwa kaJesu. Hallelujah. But kodwa from uExodus kuya kuMetu sithola ukuthi bayakhuluma ngayo insindiso kodwa noma bona bengakayamkeli as-such. Hallelujah. Because kukhona abantu abake bafana namabhodi akhomba iCape Town kodwa akaza afinyelele eCape Town. Umuntu esishumeze babumkhize athi siya enkonzweni kodwa yena nje akezwa nix enkonzweni. Amen. Hallelujah. So sithola uMetu ichaza ukuthi kuyozalwa noma kuzoba khona owesifazane ozozala umsindisi noma umuntu ozokwazi ukuthethelela izono. Hayi umuntu ozoba save physically kuphela kodwa ozongena even spiritually ngaphakathi kubo. Hallelujah. So bese kushintsha amatafula bese kufika la ku New Testament because akusakhulunywa ngo-physical kuphela sekukhulunywa nango-spiritual. Hallelujah. uMetu mayichaza uthi lo owesifazane uzothi mayezalwa azale umuntu ozoba umsindisi noma ozosusa izono zehlabathi. Hallelujah. Amen. Kodwa manje besikhuluma uJohane chapter 3 verse 16 ukhuluma ngokuthi njengoba yabona njengoba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Hallelujah. Kusho ukuthi usiyayenza insindiso uJesu noma uNkulunkulu yena qobo ngoJesu. Hallelujah. Kusho ukuthi wenza insindiso ngobani ngoJesu because akagcinanga ngokuyikhuluma kuMetu ukuthi uzozala uzosindiswa. Wayesemletha kuJohn. Hallelujah chapter 3 ukuthi njengoba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela ngondodana yakhe ozelweyo ukuba yilona loyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Hallelujah. Yabona bazalwane ukufumana ukuphila okuphakade it's something ongathi nomuntu ongambiza mhlawumbe oyitshela ukuthi unemali nayo yonke akasoza kuthengela ukuphila okuphakade. Yeah. Hallelujah. Singamona umfundisi wethu ethi asithi le ndawo yethu athi sizosebenza athi sokwenzani nimbone ngathi uyahlukumeza kahle ulungisa ingaphandle ukuze ingaphakathi likwazi ukuqhubeka lifumana ukuphila okungunaphakade. Hallelujah. But ingaphandle libonakala engathi liyaqilazeka ngenxa yengaphakathi because ingaphakathi linamandla kodwa likwazi ukwa-experience noma ukwenza amandla ngenxa yengaphandle. Hallelujah. Kodwa once kwalunga ingaphakathi liveza iziqhamu ezinhle ngaphandle. Hallelujah. Once walalela umfundisi how much more kuNkulunkulu. Because unendlebe yokulalela umuntu ombonayo how much more kulo ongamboni ngoba once waba alert noma waba wake up enyameni obviously no spirit wakho uba alert. Hallelujah. But kodwa thina into esiyenza sivele sibone ngathi umfundisi uyahlukumeza usicela izinto eziningi njalo kuze kubonakale ngathi kubusiseka yena yedwa umfundisi kanti yena osenza yedwa. Hallelujah. Yabona once umfundisi wenza izinto yedwa uzobusiseka yedwa. Niyoze nithi bazalwane uwazi kahle ukuthi unikele u10 uthi imali zethu. Hallelujah. Ukhomba imali zakho nawe wazi kahle ukuthi unikela once a year 10 rand kodwa uthi imali zethu ubala nalabo abanye abangekho. Hallelujah. Because uhlula ukunderstand ukuthi uNkulunkulu lo ambekile phambi kwethu ngaleso sikhathi urepresenta yena esingamboni. Amen. Ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. So ngichazwa ile ndaba esifundayo bazalwane ukuthi lithi izwi lenkosi niyozama ukungena kodwa ngeke nikwazi ukungena ngoba mina mnikazi wendlu ngiyobe sengivala iminyango. Hallelujah. Iquestion ithi ke if
uvalwa bese kunjani umnyango. Yabona ke ukathi omunye bukela entuthwaneni evilandini. Lo muntu osuke ekhuluma lawo mazwi usuke egweba noma usuke ekulengisa ekunikeza intambo kodwa iyinde. Wena ubona usahamba phansi kanti intambo isayinde. Hallelujah. Usuke ethi lo muntu investor manje. Kwi-investment ezokusebenzela in future. Hallelujah. Yabona ke kukhona izwe engangifunda mfundisi ukuthi uthi obhalayo isango lona likhona kodwa lincane. Ababaningi abangena kulo. Hallelujah. Kodwa kudinga labo. Hallelujah. Abakwazi ukubekezela nokuthandaza. Hallelujah. Kusho ukuthi once wayitshela ukuthi mina ngizoyibekezelela yonke into eshiwoyo ebandleni. By doing that uyilungiselela wena nothi umfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho kukhona amazwi athi fix your eyes unto the Lord. Ngoba akusiyena umfundisi oNkulunkulu kodwa umfundisi umele lo muntu amthumile. Hallelujah. Hallelujah. Kade sikhuluma noRebecca ekseni ngimbalele noma ngisho into uNkulunkulu nama ngisize ngayo ngifunda iBhayibheli kuyona le kuMatthew ukuthi uNkulunkulu uveze ukuthi ukuzalwa kwaJesu kuhambe ngokuthi kube khona isizukulwane esi14 before kuzalwe inkosi. Phinde kube sinye isizukulwane esi14 phinde kuzalwe inkosi. Esinye isi14 kuze kuzalwe noJesu. Hallelujah. Kodwa ngithema ngifundisisa ngahlala lapha ko16-17 ngathola ukuthi ayibanga khona inkosi. Hallelujah. Kufika kwaba khona uAbraham. Kwaba khona isizukulwane esi14. Kwaba khona uDavid. Kwakhona isizukulwane esi14. Kwaba khona inkosi. Kwayisizukulwane esi14 kwakhona uJesu. Hallelujah. Ngavezela ukuthi uJesu bese kufika kuye kuqale kuthuleke eqala. Abantu balindele ngokukhondolo lwabo lokuthi after 14 inkosi. Kodwa kwatholakala ukuthi kuze hlangana no14 ababili inkosi ingabi khona. Hallelujah. Because makuzovela umsindisi kuqale kuthuleke. Hallelujah. Ngathola lapho lokho ngathola ukuthi ukusuka kwi-Old Testament kuya kwi-New Testament kukhona blank page. Hallelujah. Blank page empilweni zethu bake babe khona umfuna uNkulunkulu ungamthola ungamuzwa ndawo kanti usabhekene no-blank page. Hallelujah. Umbona umuntu ekhaya icela umkhuleke efona njalo umfundisi dethi umfundisi azafuna ukuvala ucingo lakhe ahlupha abazalwane kanti ubhekene no-blank page. Ngalesikhathi uJesu esathuli noma ngalesikhathi uNkulunkulu esathuli ingalesikhathi inkosi ingabi khona kodwa ngafunda ukuthi khona inkosi ingabi khona kukhona abanye abagcotshwayo. Yeah. Hallelujah. Inkosi ingabi khona kodwa khona abagcotshwayo. Yabona uzofundisisa kahle hle uzothola ukuthi kusona lesasigaba kwagcotshwa oDaniel. Prophets. Bebanjiwe bethunjiwe eBhabhiloni kwagcotshwa oDaniel. Hallelujah. Ezabaprofeti, ezabantu ababona imbono, ezabantu abachaza amaphupho. Thina silindele inkosi kuzovela oShadrach, Meshach and Abednego. Hallelujah. Thina silindele inkosi kuzovela oGwilisa. Thina silindele uJob kuzovela obaba uMkhize. Thina silindele obaba uBheka kuzovela obaba uCele. Yeah. Ngoba after kuzalwe inkosi uzolindela ngokukhondolo lomuntu kodwa uNkulunkulu athi ngizoyivala leyo muntu. Ngizoveze yami. Ngizothi mina nanoma yiphi into kade ubona inkosi ledlulile akuseyona leyo nkosi manje sefika inkosi yamakhosi. Yabona mangabe fika inkosi yamakhosi yabona uJesu ukwayichaza kamnandi lento kuJohn chapter 2 echaza ngomshado wasekhaya. Lithi izwi lenkosi bamenywa bonke kanti noJesu umenyiwe. Hallelujah. Ngetime bemmema uJesu bammemiswa ukuthi bona bazi ukuthi indoda elandelwa abantu abaningi ukuze kuzogcwala emshadweni wethu asibize uJesu. Kanti aba-understand bona ukuthi bona babiza ngokwe-crowd kanti babiza umuntu ozobasiza. Hallelujah. Wafika uJesu emshadweni bona bajabulela iCrowd. Lithi izwi lenkosi umufunda uyela lapha ko5:6 chapter 2 John chapter 2. Uthola ukuthi lithi izwi lenkosi kwakukhona amajazi noma imphongolo eyayi6 iyayibekwe ngaphandle ngokosiko lokuhlambela amaJuda. Hallelujah. Lithi le mphongolo yayibekelwe ukuthi usiko ngangayecheka nami ngayecheka lezi zinto ekuchokwa kuzona. Ngathola ukuthi wawungakwazi ukungena emshadweni izandla ungayigezanga.
Haleluya. Wawungakwazi ukungena emshadweni izandla unjani ungayigezanga ngoba ngaphakathi uyosha. Kanti uhamba yonke le ndlela izandla ugezanga. Haleluya. Ubafika abanye umfundisi befuna ubamba amamike kodwa izandla ayigezwa. Azi ngithini manje. Usifika sonke sijake ikhodo kodwa izandla ayigezwa. Ayikaxoshwa manje. Usifika sonke sifuna ukuphatheka izandla sibabeka izandla kodwa injani bazala ayigezwa. Ubona abantu kwehlela umoya omubi empilweni zabo kanti bathintwa izandla enjani bazala engagezwa. Ngoba kubalulekile ukuthi before ungene endaweni yakhonza uyihlathe. Yeah. Uyihlathe. Kuningi esikwenza kanti izandla zinjani bazala ayigezwa. Awangithi ukukhulisa utalent uyayazi sound noma izandla engasekhezwa ngumficela. Kuzwakala ipika ishishisa kwenzeka yonke into kusho ipika. Awukhulisa usenendeke ngakenzi sound kanti izandla igezwa. Oh Jesus. Ayigezwa ngumfundisi. Angazi ngithini umfundisi kodwa kuyenzeka ungene nje nasenkonzweni ufune lezi zinto eziphathwayo. Kanti le nto ephathayo ayigezwa. Ubeke ihlalo usule ihlalo kanti ufaka umoya wakhe ehlalweni ayigezwanga. Jesus. Before ungene enkonzweni make sure izandla igezi. Angazi uyihlamba kanjani kodwa make sure umuye enkonzweni. Clean yourself. Kanti uhamba uthinta zonke into zakini uzofuna uzothintana nenkonzweni hlala phansi. Asihlali masigqozi la, asihlali masigqozi. Hlala phansi ungahamba thesi. Unethi utalent enkonzweni asinankinga hlala phansi. Izandla mayingcolile hlala phansi. Ahlali. Jesus. Kwenzeka mfundisi ngafundisisa impela. Ngathola nokuthi babephinda bawashe neinyawo zabo. Hallelujah. Come and send her. The reason why wash inyawo is because kukhona red no white carpet abakhona ngaphakathi. Keep it there. Manje wena muzo qamuka nedust yale eGibhithe uzongena na ekhana kanjani? Ngithi mina usuka no dust yakho yale kogwiliza uzongena la uzoma la phambi kwethu kanjani? Hlambi inyawo zakho. Inyawo ngesimele nivangeli. Uhamba kwakhe evangelini. Hayi ungayihlambanga sobona la phambili. Olokusuluda ke la kokhaphethe bethu. Indawo yokukhonza ke indawo yokusula. Jesus. Uzoyiklina usula phambi kwethu. Hlala phansi. La Salvation is khuluma. Yilethi fika usu right. Yes, Lord. Fika usu right. Hlambe in your closet. Yabona iba nendawo yokuhlamba kini yabona ukwazi ukugeza lento nengaphakathi igeza. Uma uyeshaweni igeza nengaphakathi. Jesus. Ngoba ukwazi ukuya etown ungageza kodwa ukwazi ukuya enkonzweni ungageza umoya wakho. Oh my God. So uyaswenga nje ngaphandle ushaya yonke into kuvela amafika kunjani kunjeya yabona yonke into ku right kacobezela ushaya nesicathulo esibheke phezulu kodwa ngaphakathi umoya wakho ufaka ngisho nene secret socks. Hey my God. Oh Jesus. Hallelujah. Kwaba buhlungu kimi ngenye imini ngisanda ukuqala bazalwane ukushumayela yabona ngishumayela phambili uNkulunkulu ayijikisa ngami epulpit kuthi mina epulpit wesikhona namakhamera wayijikisa ngami ibhekisa kimi kwakubi yabona manje uyashumayela uyayiphendula wena uya-intercede uyashumayela uyayiphendula. Hallelujah. Yabona into engayibuka lapho ngabona ukuthi hayi no man lento kufanele ngabe yenzeke ekhaya lento kodwa izokwenzeka manje. Hey, come baba. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba befanele lelizwi lingidle ekhaya. yes. Kodwa lizongidla phambi kwabazalwane. Hey. Senginoke ngisenza umprofeti ongekho cacile nje yabona senginoke ngithi kukhona umuntu onje kanti cha indaba ingaka. Hallelujah. Ngilenzi khona umuntu onje khona umuntu onje kanti hayi inyawo ayihlanjiwe. Kodwa ngijaha ungena emshadweni ngiyohlaka mina kodwa inyawo ayihlanjiwe. Jesus. Yabona muze enkonzweni sitshela ukuthi uzoshada kabusha noJesu. Yeah. Vele uyibeke chapter 2 wasekhaya ukuthi uzoshada kabusha. Hallelujah.
every time ungena ebathroom, every time uhamba endlini, every time wenza yonke into yenza sure ukuthi uyayiclean, uyayiwasha, uyayicleansa ngoba awusoza wangena eminyango womuntu ozothi angikwazi ekwazi. Eshumayelile kuwe kodwa athi angikwazi. Sure. uNkulunkulu uyakwazi ukuphika umuntu emazi enikela ekhipha ishumi kodwa mphike ngoba inhliziyo yakhe uyamkhonza kodwa ikude. Yes, Lord. Sengizovala abazalwane. Uthi obhalayo lapho uJohane kwase kwenzeka ukuthi bahlambe baqede bese bengena ngaphakathi. Bawashiya amanzi, kukhona abagada amanzi bawaklina baphinde bafaka amanzi. Kanjalo belobenza lo process. Kodwa kwatholakala ukuthi uthi uJesu njalo uthi uMaria, Jesu iwayini liphelile. Haleluya. Haleluya. Nazi izinto enginotisile ngomshado okumele sizazi sizenze singabazalwane. Uma ushadile noma uma uzoshada, kukhona izinto ongazidli. Haleluya. Khona izinto ongazidli, khona izinto ongazenzi, khona indawo ongayihambi. Kuhle ngoba ngishumayela khona nosisi wami uzongifakazela. Lapha ekhaya kukhona izinto abake bazenza before. Yabona lezo ke emsamo zokwenza njani yonke lonto. Sabuza nathi enkonzweni wenza njani bese kwenziwa lezi zinto njalo. Kodwa hawo ngaba khona egcekeni. Kodwa ungakhi. Yabona ama fasting enziwa every time on Friday noma enziwa every time maqala unyaka. Asuke sifundisa usikwazi ukuyeka into ikhona. Yebo. Yabona awusoze waye ezulwini ukuze uyeke isono ukuze uye ezulwini. Amen. Ngeke uqale ngokuya ezulwini bese uyeke isono. Siyeke manje bese ezulwini. Jesus. Ngeke uzungitshela ukuthi ufuna ukuhlukana nomuntu wakho. Kodwa ufuna ukuhlukana nomuntu wakho noma ufuna ukwenza izinto ezinhle ukuze uhlukane nomuntu wakho. Hlukana nomuntu wakho ukuze wenze izinto ezinhle. Jesus. Qala ngokwenza. Haleluya. Amen. Yabona ama fasting ayesangihlula ngaleza ikhathi. Kodwa kwathi makwenziwa lento enzo kwahletha inkomo. Ayashawunya mathi. Kodwa manje ngibonile kudlula lapha emsamo ukukhuluma. Anje inhliziyo yasho ukuthi ngoba phela inkomo idlulisela impela. Kodwa inyama ezoyidla ngaphakathi. Yeah. Bakhala ngathi labafundisi. Hey. Yabona mina ufuna ukutshengisa ukuthi mangabe ubhekene nesimo uyalwa. Lathi lento hayi man. Le nkomo inokuselela emakhaleni manje ngempepho. Akufikanga la emaphashini. Ayizoshaya iphafu. Ayizoshaya isibindi. Yabo? Kodwa kunento ethi hayi ungashi. Don't. Hey. What if bephefumula yona la emaphashini ngithi ayizoshaya isiteki. Zoza noma emlenzeni. Yabo? Uyikhohlisa wena. Usidle isono usibhekile uyikhohlisa. Hey. Uya straight away uyikhohlisa. Hallelujah. Amen. Because sinalento yokuthi sisazoyibuyisela enkosini. And manje question yami ukuthi lelizwe lithi owona esazi akana ukuxolela li apply kubani? Hey. My God. Sine sikolo noma singakhona noma kithi sonke. Thina sikholwa. Sure. Hayi nabangakholwa le apply because usiyashumayela kubo bazibe. Baba umphili iChrist. Wesike wena uphika uChrist usukuyela. Hey. Lithi lenkosi emshadweni kuba khona izinto ezikhona njengewayini bese kuba khona ikheke. Haleluya. Into eyinkinga ke mfundisi sengivala ukuthi thina sike sithathe amakheke party siwafaka emshadweni. Sithatha wasemshadweni siwadle emaphathini. Haleluya. Ngizochaza abazalwane ngenze ukuthi masigoduka la ungangilandeli ungibuze bengithini. Amen. Wangisiza nami uNkulunkulu wangivezela ukuthi awulidli ikheke lephathi ulidle emshadweni. Shadwen. Bese uthatha la semshadweni ulidle ephathini. Haleluya. Yeah. Kanjani na? Elasemshadweni kunento efakwayo kulo. Brand. Ibrand. Eyenza ukuthi ligcineke ikheke kuze kube khona ama first fruit omshado. Yes. Haleluya. Kodwa le party likalele ukuthi alikwazi ukuhlala more than insuku ezu8 likho. Amen. Noma ngalibeka efridge uzolizwa more than 8 days ngalidla ikheke ngalazi. Ngakwazi. Yes. So sitholakala emshadweni esiya kuyo. Siphethe amakheke ephathi. Party. Hey. Haleluya. Amen. Amakheke ephathi ayinto eyinjabulo yesikhashana. Amen.
bese kuthi amakhekhe omshado ayinjabulo yaphakade noma injabulo ethatha isikhathi eside eyenza ukuthi ngisho noma ngathiwa umshado wena nisawuzwa kahle kodwa bungena endlini uqalaza ikhekhe la Khumbule. ukhumbule uthi hayibo yazi kwaye kwakhona umama obhakayo osibhakela lento Because of the covenant. unkosikazi wakho uyazi baba umkhize ngoba ushado noba ucela ukuthi ulisiko unkosikazi wakho uyincengela ngalo Vuselela covenant. haleluya yabona sumana noRebecca manje wazi kanjani ngiyachaza mfundisi umfundi uNkulunkulu ongisizayo yabona bazalwane uNkulunkulu mayesiza ukwazi ukukhuluma into endala kunawo Amen. nanti into engiyakuyo utata ukuthi sithatha lento eyicovenant yasemshadweni siyenze ngaphandle komshado Hey. ukulala before umshado icovenant yasemshadweni leyo Jesus. usufika emshadweni awusayazi honeymoon usunemuni kuphela Oh my God. Ihana ise. Shiye. sekusele imuni sibona ngawo ususibiza sesizokuthandazela because wahambe wayothatha ihani wayisebenzisa Wayishi- before Imuni. imuni Hey my God. kanti ihani nemuni kuyahambisana Hey. sithatha ikhekhe lomshado silidle emaphathini Oh, Apostle Jesus. sithatha into eyigugu kuKristu siyisaphaza noma kanjani Yes, Lord. wathi umunye yaphuma intombazane iphethe ifruit ekhaya yathi mangabe iphethe ifruit yahamba idlala ngale endleleni yahamba iliveza njengoba bawaveza amafruit nje esikhathini samanje angazi ngithini amafruit Siyabonga. ahle ngaphandle nje uyabona nje uyadlula endleleni yale Nandi. Yes. bahlala ngawo nje yabona abasawafisha bafana neplastic makwenzekile efana plastic emncane noplastic wakhona kuncanyana nje Kufanele yabona kube khona okuvelayo. angazi ngithini Hey my God. yabona ifruit ihleli ngaphandle Jesus. wacela omunye ngoba muwaveze ifruit noma kanjani Khona ukhona sokubheka. abacelayo banesikile abacelayo namngane omunye wabacelayo haleluya bangucela ifruit noma ikepha awuceli ngoba ufuna lonke just ibhayisi Usika kancane. Hey my God. haleluya haleluya nanti into eyinkinga yabona wadlala ngepetshisi lakho sisi wadlala ngepetshisi lakhe kanti uzohambe kulunywa kwafika isikhathi sokuthi kube khona ozothenga isivande samapetshisi Hey. kanti akazi ukuthi esivandeni samapetshisi ipetshisi ekuyilona elizomenza ukuthi kubonakale ubuvande bakhe alisekho Hey. kodwa manje into engixakayo ufika nakomama umnike umuntu ozothenga isivande bamshaya ngemali ephelele noma ngasaphelele emafruthini ngoba nomama ave beyenza inkinga kuthi noma ngasaphelele emafruthini kodwa yena afuna ukusho iprice yefruit eliphelele Hey my God. haleluya angazi ngithini bazalwane sengenzela ukuthi noma ngasabuyanga kodwa ngisho ukuthi ngasho ukuthi ukusindiswa kuyi-lifestyle kwenza ukuthi ungathathi ifruit lakho ulibeke kwamaplastic amancane haleluya Amen. kuthola yabona kukehleko bazalwane masilinganisa ngosisi nami uNkulunkulu wangisiza ngizophinda lo wangisiza wathi nabobhuti kuyenzeka ukuthi umuntu aye enkambini yamasosha afundele ukudubula bese phiwa ibhamu bese phiwa nenhlamvu Inhlamvu. haleluya Amen. kodwa kutholakala ukuthi njalo mangabe benephathi noma Adubule. kumnandi kuzolale nje ngesibhamu kamakhala hawu kuyadutshulana kamakhelwane Ziyahamba inhlamvu. ushaya phezulu ziyalahleka inhlamvu Yeah. kanti uzofika isikhathi sempi hayi wafika inhlamvu ayisekho bakucela Udubula ngani? walokhu esishayile isibhamu esikhokha ica siyasebenza siklini Siyanxapha. asifake oQ20 hayi siyasebenza isibhamu wabiza abaphathi bakhe wathi hayi ngisizeni wayesesho umuntu hayi Inhlamvu. uyiwestele emaphathini inhlamvu Hey. asenakho esingakwenza hlala lapho empini Hey Kuze boss, kuphele iyovalwa iminyango. kanti kubi ukuhlala endaweni la khona fanele ngabe uyasebenza khona usuyabukela Hey my God. siyabona uyangena uyaphuma wena insindiso yakhe ayisabonakali nasemshadweni wakho because waqeda inhlamvu Hey.
abanye badlala ngama-fruits, abanye badlala ngey'tshalo, uthi baba kuyaluna, uthi baba kuyaluna. Kodwa lithi izwi lenkosi awukwazi ukungena kulo mnyango ngoba lo mnyango mncane. Shiya iy'bhamu, shiya amapetshisi, ngena esangweni. Ah, my God. Jesus. Lincane. Hey, my God. Siphakame sime ngey'nyawo. Hallelujah. Jesus. Ayincane leli sango. Namhlanje ngifuna abantu abazothi ngiyakuzwa uyashumayela kodwa ngiyalifuna nami leli sango. Bengazi ukuthi noma usindisiwe kodwa kunendawo okumele ungene kuyo. Incane le ndawo. Kodwa uyadinga ukungena kuyo. Into ekumele uyenze shiya ibhamu iduma zodwa. Shiya amapetshisi idlalwa ngawo wena uzongena kuleli sango. Amen. Wozongena kuleli sango. Ngifuna umuntu osho njalo othi nginenkinga nayo yonke into ekhona ngiyamkhonza uNkulunkulu kodwa khona into engakasuki kimi. Once wangena kuleli sango izosuka kuwe. Usondele uze ngaphambili sokhuleka.